uZuma kanye nenkampani iThales bagcina ukuya enkantolo mhla zingama-23 kuNhlangulana ukuze kuzobekwa usuku lokuqulwa kwecala. Ngenkathi kuzobhungwa ngosuku olufanele lokuqulwa kwecala, umbuso wanxusa ukuthi kuhlehliswe ngenxa yezinkinga ezazikhona. Ummeli kaZuma wakugxeka lokhu wathi umbuso awukulungele ukuqulwa kwecala yize ubulokhu utshela enkantolo ukuthi ikulungele ukwenza njalo. Umbuso wacela ukuthi kuhlehliswe ngoba kunemqulo okumele ithunyelwe kubameli okuyinto ephazanyiswe yimigomo ye-lockdown. Umbuso ufuna ukuthi leli cala liqale ngoNhlolanja wonyaka ozayo, kodwa ke ummeli kaZuma uthi bakulungele ukuthi icala liqale ngomfumfu, kodwa ke namhlanje iNPA iphinde yakuqinisekisa ukuthi sekuphinde kwahlehliswa futhi ke nanokuthi kobe kukhala ibhungane enkantolo ayangahlinzeka ngezizathu zokuhlehla kokuhlala kwenkantolo. Esitatimendeni esikhishwe yisikhungo iJacob sigxeka ukuhlehliswa nokuhlala kwenkantolo. Lesi sikhungo sinxuse ukuthi izinkantolo azibe neqiniso uma zibhekene nezinto ezithinta owayengumengameli wezwe. Lesi sikhungo sibe sesiphakamisa ukuthi leli cala livele likhishwe ohlwini lamacala.